izinto engisayifisa ngoba kulula ukuzwana nabantu asebenazo izinto ezifunayo ngoba kulula ukuthi bakutshela ukuthi kwenziwa kanjani. Bawuzwana nabantu abamitha njalo sholo uzomayisa. Because la empilweni you are an outcome of what you spend your time on. La empilweni umphumela wento ochitha isikhathi sakho kuyo. Chitha isikhathi sakho nabantu abahlulekayo uzoba isuhluleki. Chitha isikhathi sakho nabantu abahlebayo uzogcina uhleba. Chitha isikhathi sakho nabantu ababhemayo uzobhema ugwayi. Because if 5 of your friends are smokers, definitely you will be the 6th one to smoke. But if 5 of your friends are winners and bayapasa, definitely now uzopasa. Ngathi mengiqeda isikole ngahlukunyezwa umunye umfana wayengiphuca ukudla ngangiphiwa umunye uthisha. Mengiqeda isikole lo mfana nje before sivale, waloke ngihlukumeza lo mfana ngiphuca ukudla ngishaye ngempama. Athumela abangani bakhe ukuthi abazongihlukumeza bangiphuca ukudla ngishaye ngempama. Kanti kolunye usuku uzothi uyakwenza lokho, ukwenza ngiyawalka, ungiphuca isikhoma sami ukhuthi uthi ayikho imali. Kwadlula umunye ubhuti engijwayele umwashela itekisi. Wehla wamkhuba, wamshaya, wamginqa phansi. Wamtshela igama elilodwa wathi mfana wami, kusuka namhlanje ngeke ngizwe ukuthi lo mfana uhlukunyeziwe, ngiyoshaya wena. The following day esikoleni wayehamba kuma passages, ehambe etshela abantu ukuthi umuntu ozoshaya usicelo uzobhekana nami ngoba bayamsaba esikoleni. Hayi ngoba engisaba. Hayi ngoba ngimshayile. Inkinga useyazi ukuthi ngizwana nobani. Ngizwana nomuntu amsabayo. Manje yonke into ezokwenzeka kumina uzobhekana nomuntu amsabayo wena. Manje ngayifunda lento empilweni ukuthi noma ngathiwa impilo iyakuhlula, kodwa kulula ukuthi uyinqobe mawuzwana nabantu abangayisabi impilo. Imaths iyakuhlula, kodwa bakhona abayiqhoga zemaths. Hamba ozwana nabantu abangayisabi lento oyisabayo, kulula ukuthi nawe uyinqobe lento oyisabayo.